Ya namhlanje ngizonichazela abantu abadayisa ngezwe iANC kufaka naye ukhanda khulu ukuZuma lo wayekhona kudayiswa ngezwe akekho msulwa iANC ibuye exile uMandela weseqeqeshela ukuthi azoba umongameli ekhona uOliver Tambo uMandela wesedume edlula uOliver Tambo ngenxa yemedia eyayisetshenziswe iNational Party nayo iANC ukuthi vese umuntu ozothatha izintambo uMandela njengoba ephuma ejele wayecelebratewa more than uOliver Tambo asikho esinye isiboshwe esaphuma ejele sasecelebratewa njengoMandela uOliver Tambo kwenzeka isimanga ngoba iANC yakhe ivumelwano neNational Party ukuthi noma ubani omendleleni yethu sobabili akagudluzwe uOliver Tambo washawa istroke uPW Botha washawa istroke meshawa istroke uPW Botha ngo1989 zadedelwa iziboshwa usacrifice National Party ngomuntu obe inkinga engafuni ukuthi kudedelwe iziboshwa zepolitiki kwathi ngo1990 waphuma uMandela zaqala ingxoxo wayizwa lento ukuthi uOliver Tambo engathi ayihambi kahle iANC yathenga odokotela bamjova washawa istroke bamgodloza waba inkubela wafa ngo1993 uOliver Tambo lapho iANC yayihola uJoe Slovo kulezi ingxoxo zokhodesa ama-sunset clauses laphana kuyo draft constitution uChris Hani naye wangayizwa kahle lento yale ingxoxo ebona ukuthi ngathi kudayiswa ngezwe la uZuma lo khanda khulu umuntu omholi wokugcina ukubona uChris Hani ukumvakashela emva kwalokho wathathwa ama bodyguard akhe wabe siyadutshulwa emva kwalokho iPAC yayiduba ingxoxo zekhodesa iAZAPO yayiduba ingxoxo zekhodesa iIFP yayiduba ingxoxo zekhodesa ngoba kwakungahambi ngendlela okwakade kukhulunywa ngayo phambilini iANC yayisishintshile seyidayisa ngezwe sikwile mess yokuthi manje kufanele kushintshe iconstitution nje ingenxa yeANC kufanele siqamba mangasithini manje iANC yenziwe yaba yinhle kubantu imedia yakuphinda lokho kuze kuyongenwa ekhulumeni ngodaba lwaseShell House la khona undunankulu wesizwe samaZulu athatha amabutho wathi ake sambeni siyokhombisa ukuthi asiculusekile indlela okuhamba ngayo ingxoxo nezivumelwano ezamukelile iANC uma efika amabutho kaZulu adutshulwa kofa abantu bebula woZuma la bese nibapraise namhlanje okay kwagcina ke kuvunyelilwene emva kwalo ngokuthi kwakhiwe iNgonyama Trust kodwa yangacaca ukuthi inqubomgomo yayo namandla esilo azothini ngo1994 kwangenwa ezingxoxweni kwangenwa okhethweni mangene ukhetho yawini iANC yaliphathizwe 1995 the following year amabhunu eNational Party kwakwenziwa lento okuthiwa ifloor crossing wonke ajoyina iANC nezihlalo zawo kwifloor crossing ngaleso sikhathi uDe Klerk waye iDeputy President yaMandela ubudlelwane lokho akusibo former apartheid president Boer De Klerk Deputy President of the first black South African president uMandela
kuthe mana yashintsha i-National Party yabe i-New National Party ngo-1997. I-New National Party ngo-1997 kuthe ngo-2000 wonke umuntu owaye i-National Party yameja with i-ANC bahlangana baba into eyodwa. Why was that? Ingoba ubudlelwane kwaqale oMandela noZuma besejele kwaba nezivumelwano zokudayisa ngomhlaba. I-Orania yasala kanjalo ingaphandle kodwa ise-South Africa imele yekwenzeka yonke into ngoba vese babevumile ukuthi umhlaba bawudayisa kuphela bebecindezela amakhosi ayingadingakali kodwa amabhunu akwazi ukuthi ayimele e-Orania aneflag lawo. Ubani ongakwazi lokho? Siphuphu sivelaphi? Ma sihlanganile i-New National Party ne-African National Congress. uMartinus van Schalkwyk owekade sekuyena umholi we-National Party yambeka i-ANC ngo-2009 waba i-Minister of Tourism. Uthini ngalokho? Uzokhalela Chingatha ithatha imali kuma-Oppenheimer. Uthini ngalomlando? Noma fanele uzitshwe wona ukuthi i-ANC vese inobudlelwane obuhle ne-National Party inobudlelwane obuhle kakhulu. Yingakho uZuma zolo lokho bekumhla ka-16 May 2024 ethatha izumbulu zemali kuLouis Lubenberg we-Freedom Front Plus. uZuma evakashela amabhunu ewadansele ephenduka uPopayi. uZuma uyithatha imali ngoba vese unobudlelwane obude namabhunu. Uqhamuka isilima se-MK nese-ANC senze sengathi abawafuna amabhunu. Niqale nini ungawafuna amabhunu? Ngoba nina niyingcelebana zamabhunu. Umlando usitshena lokho. Lokusebenzisana phakathi kwenu. Even nize nisale nina ephumile ama organization kusale nina kwiCODESA nivume wonke lo shide na uvumayo. Ubuncelebane lokho. Ayizange ivume le yanti i-IFP yaphuma kulezo ingxoxo. I-PAC yaphuma, iAZAPO yaphuma kulezi ingxoxo. Namhlanje ngoba nine interest yokuthi ni promote lamasimbi enhlangano ye-ANC ne-MK nikwazi ukuthi nikhulume ngoZuma as if ibona abalwelisi belulwelaphi izwe ekubeni ibona abadayise ngezwe. oZuma abawafunanga amakhosi. Yingakho uZuma zolo lokhu ebopha inkosi yabaThembu into eyihlazo. Hawukama ukuthi uZuma akwazi ukuthi abophe inkosi yabaThembu. Kodwa zolo lokhu yena ubekhala ngoRamaphosa ukuthi uzoboshwa nje efane ngabe bamvikele even nani zilima ze-MK. Benikhala ngokuthi uZuma kwakumele imvikele i-ANC. Inkosi yabaThembu kwangamele uZuma ivikele yona. Inkosi yabaThembu kwakuright ukuthi iboshwe isilo sonke. Phela ikumkani leya. Kuthina ke bantu ababuthandayo ubukhosi leyanto sayibheka ngamanye amehlo ukuthi omongameli baqonda ukuthi amakhosi akaseyilutho ezweni lawo. Siqaphele ukuthi ingenzeki esilweni sethu ngoba kuyochitheka bugayiwe. Noma ningasithuka ngayo yonke indlela isilo kodwa thina esinguzulu nenkathi sinamathele kuyona hayi yochitheka bugayiwe. Ningadlalela nje kwikumkani yabaThembu ngoba vese ihola amakholwa wodwa. Kodwa kuthina singamasosha esizwe sikaZulu singamabutho. Ayikho into esingesiyenze uma kufanele sivikele ubukhosi bethu. Futhi fanele nikwazi ukuthi mani nenkolelo ukuthi sesiwiki nishaye phansi kwathu unqothole. Sesi strong kakhulu. Ayike kokudlala ke manje. Le yanto endlela nikhala ngayo ukuthi amaZulu enze ukuthi kuphe enze ukuthi into encane leya. Into encane leya. Ningayibali. Uma manje ungathi ufuna ubona uZulu ukuthi uyini uZulu. Uyawubona. Uyawubona manje.
awuza